uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngibingelele obaba bakhona. Ngibingelela abazalwane bonke. Indaba yami ilandela uMangcobo Gumede, mina nguMangcobo Shabalala waseWilo. Kusho ukuthi namhlanje uNkulunkulu ubeyisethile ukuthi ihambe kanje indaba yobufakazi. Mina ngathunywa emzini womuntu kamakhelwane. uNkulunkulu ukhuluma nami ngemicabango. Kunzima uNkulunkulu mekhuluma nawe ngemicabango ngoba ucabanga ukuthi umcabango wakho. Kodwa kuba nomehluko uma ngabe kukhuluma uNkulunkulu nami ngoba ngizokushisa. uNkulunkulu ukhuluma nami ngemicabango, ungikhomba kamakhelwane, uthi kuzovela inhlekelele, kuzokwenzeka into embi kamakhelwane. Mangihambe ngiye khona ngiyothi abayeke ukukhonza idlozi kwakuyikathisha uthisha ombonayo ukuthi uyabona nje indoda impela obona ukuthi indoda le ngizojamelana nendoda ngiyitshela ukuthi ayeke ukuhlaba wesho njalo uNkulunkulu. Kwasho ukuthi ngisemgedeni, washo umama umpostoli. Ngisenhluphekweni ngoba kuyenzeka ukuthi usindisiwe kodwa uNkulunkulu akufake kwi-training njengoJosefa. uJosefa ababebuka uJosefa izinto ezazenzeka kuJosefa babethi kusho ukuthi akanayo uNkulunkulu. Nami omakhelwane mebengibuka izinto ezazenzeka kumina ezinzima babethi kusho ukuthi akanayo uNkulunkulu. Akuphelanga bazalwane isikhathi esingakanani ngithunyiwe kulo muzi kodwa ngathi ake ngiye kulo sindisiwe izinto ezimhambela kahle ngithume yena umakhelwane wami ngathi ake ngithume umakhelwane wami ahamba ayokhuluma kulo muzi ukuthi uNkulunkulu utheni. Wavuma kahle wathi hayi uzohamba. Kwathi ngelinye ilanga ngivela la ngangivela khona ngafica uthisha esezilengisile. Ngangitsheliwe ukuthi akayeke akayeke ukukhonza idlozi ngoba mengayeke ukukhonza idlozi khonto ezokwenzeka kuyena zizophenduka izinto. Kwakuthisha osemncane ongangoba kumnikathi kangaka. Ngathi ngibuya la ngibuya khona ngabuya ngibona abantu bayaphithizela. Kwangena omunye egijima umngani wakho athi sewuzwile yini? Usezilengisile umakhelwane. Ngizothi bazalwane kusho ukuthi uNkulunkulu lolu suku lanamhlanje belumayelana nokuthi uNkulunkulu atshela abantu ukuthi idlozi alikhonzwa. Usuku lanamhlanje ngoba ngilandela uMangcobo Gumede naye ukhuluma ngedlozi. Ngike ngathi la ngihleli phansi ngathi Nkosi uma kungafanele ngibusho lobufakazi ngicela ungihlalise kodwa uma kufanele ngibusho ngicela ungiphushe. Wangiphusha ngasukuma. Sathi mase siphuma ke la nomakhelwane ngambuka angithi uvumile ukuthi uzozongikhulumela ngambuka sabhekana siphuma nje khona siqeda ukokhuza umhlolo ukoduduza sabhekana. Ngathi kanti awuyanga yini? Wathi cha kwathunywe wena kwangathunywanga mina. Ngizothi ke uNkulunkulu mekhuluma ngomcabango bazalwane masimlaleleni. Mina wakhuluma ngomcabango uNkulunkulu ngangamlalela ngoba uma ekhuluma ngomcabango ubuye kubuye kube khona ukuthi hayi ingqondo yami le ekhulumayo. uJesu Kristu uyinkosi.